So owasuganela kamhla kamhla duze kwakho ma udadewethu-ke uDumisile firstborn kama kama Igama lami nguDumisile wakamhlangu ngashadela kaMkhize. sisi uLonke Mhlangu okay ngashadela kaChaki. kaChaki okay Uningi Mhlangu Yeah. ngashadela kaMnyiphika. okay so take me through ke njengoba umndeni wakho uphelele uLungile uthe umyeni wami akananzalo uinfertile ubani uLungile usisi okay naye uyayazi lo nto uyayazi it's fine uqhubeka no ngisho ukuthi uyayazi yakhumbula it's okay continue okay Kuza kanjani ukuthi ayikhulume lento ithatha isikhathi eside kangaka ubile nesikhathi esiningi sokuthi ayidle eyedwa lento uma ukuthi lento ngempela ngiyenzile mina and then imphathile kabi ngaleyo ndlela ayichaza ngayo enza ukuthi kuze kufike isikhathi sokuthi ke manje uletha abantu bako tata wakho kuze kanjani ukuthi ithatha isikhathi esingaka yabona nje okokuqala sisi ngiyamangala mangizwe into enjenganale ngizotshelwa ngo-2025 uthi uyayazi nje wena wacela imithi mina yendaba ngazange kuzobe khona isikhathi esinjenganalesi ngoba phela for sure fanele ngichaze ukuthi ubhuti wami ngize ngithi akananzalo ngakuthola kanjani lokho le ndaba yokuthi umfana wami akakwazi ukuzala ngiqabuke namhlanje bengingayazi inhlobo ke yona and then ngibe nesiqiniseko sempela ngize ngidlule ngizotshela yena unkosikazi wasekhaya no angisho ukuthi uxelele mina andiyilungise leyo ndaba yeah ndithe umuntu owawuthetha naye nguye owaxelela mina maybe ungasho ukuthi awusakhumbuli ngoba into yanini le then yangabe sa-revealwa ngani in your present and then call me 2011 nanisakhulelwe it matters because manje I'm a victim nanisakhulelwe ntakhuluma ngayo ngisa angiyazi uyasola you're not a victim you can't say you're a victim angiyazi nhlobo no une-right yokuthi awuyazi une-right futhi yokuthini wokuvuma and then ustate ama-facts akho so xa uthi wena awuyazi kwakonke lokho angikukhumbuli mina hawu sisi yabona into ayikhulumayo yonke le angiyikhumbuli mami